Ngisibonge ngibingelele uMamdlamini egameni likaJesu waseNazaretha. Ngiyabingelela ngithi egameni likaJesu Kristu ukuphila kuyatholakala. Amen. Ekseni nje siyabonga uNkulunkulu nangalolu suku namhlanje asiphe lona. Kungesikho bazalwane ukuhlakanipha komuntu, kepha konke kungumusa egameni likaJesu. Haleluya. Ngizocela siye ezweni lenkosi uNkulunkulu si-understand ukuthi uthando luvelaphi. Kubi ukufuna uthando lwasemhlabeni ngoba uthando lwasemhlabeni luyalimaza. Ilona olubonisayo ngoba ngothando lwasemhlabeni ziningi izinto ophambana ngazo noNkulunkulu ngenxa yokuthi uyitshela ukuthi uthando lolo. So izwi kaNkulunkulu esilifundile lithi kodwa masifune iqala umbuso kaNkulunkulu. Kubalulekile uma ngabe sabantu sibe nobudlelwano noNkulunkulu. Ubudlelwano noNkulunkulu bubaluleke ngendlela yokuthi noma yini oyenzayo kumele kuqala ubheke ukuthi uNkulunkulu uzothokoza yini ngayo. Ubudlelwano kanti senzela ukubukwa yizo. But ubudlelwano noNkulunkulu obakho naye elithizwe likaNkulunkulu thina sasikude. Haleluya noNkulunkulu kodwa sesenziwa sabaseduze ngoKristu. uKristu uma ngabe efike emhlabeni ezofela izono zethu wayenzela ukuthi thina sibuyisane noNkulunkulu. Okusho ukuthi ibalulekile le ndaba ye relationship noNkulunkulu. Awukwazi ukuphila emhlabeni uthi uthokozisa uNkulunkulu ungenabo ubudlelwano naye. Ubudlelwano noNkulunkulu awubambi emsileni uthi nje hayi mina nje I am blessed. Uyabona usukhuluma amagama enesingisi uqala ngokuthi wamkele uJesu njengenkosi nomsindisi. Uma ngabe ufunda uJohn 14 ku straight nje bazalwane uthi uJesu akekho oza kuBaba ngaphandle kwami. Akekho oza kuBaba ngaphandle kwami. Haleluya. Uthi yena uyindlela neqiniso nokuphila. Okusho ukuthi indlela eya kuNkulunkulu siyithola kuJesu. Awukwazi ukuplease uNkulunkulu ungazange uhlangane noJesu. Haleluya. Ubona usixakile umhlaba, ubona izinto sithi siyazama ngokwethu azenzeki, indaba isethenini uNkulunkulu akathokozile ngathi. Izinto sizenza ngamandla ethu, sizenza nangokwazi kwethu. Ngisho ukukholwa kwesinye isikhathi sikholwa ngendlela yethu. Kodwa indlela ibekiwe, akekho oza kuBaba ngaphandle kwami. Izwi kaNkulunkulu licacile ukuthi awukwazi ukukhonza amakhosi amabili. Ngoba phela uma ngabe ufunda le ncwadi esiyifundile ngenhla uJesu ukhuluma ngezinto ukuthi akumele ukuthi sikhathazeke ngokuthi sombathani, ukuthi sodlani. Yabona izinto ziningi eziyimnako yalelizwe ezisikhathazayo. So okusho ukuthi umunake lezi zinto unake okwezwe. Ngesikhathi unake okwezwe awukwazi ukunaka uNkulunkulu. Ifocus iyasuka kuNkulunkulu. Ngoba uma ngabunake lezi zinto eziphathekayo, uma kungenzeki ifocus yakho ayisali kuNkulunkulu. Noma ukhuleka kuNkulunkulu ukhulekela lezi zinto. Kunomahluko ukufuna uNkulunkulu nokufuna izinto kuNkulunkulu. Kuyenzeka kwesinye isikhathi ngempela sikholwe iminyaka kodwa uthola ukuthi indaba yethu seyintweni lezi siyifunayo. Elithizwe likaNkulunkulu uma ngabe sesimfunile kuNkulunkulu safuna nokulunga kwakhe konke kuyakwenezelwa kuthina. Thina cha sifuna ngala ngasekugcineni. Kubalulekile ukuthi izwi likaNkulunkulu sil-understand, siqonde ukuthi iqalaphi into. Ngoba ngempela kwesinye isikhathi uyayitshela ukuthi ngenza kahle
Ngiyaye enkonzweni, ufika uyokwenzana enkonzweni. Enkonzweni uyolungisiswa noma uyobheka abanye. Enkonzweni uyalalela izwi kaNkulunkulu noma usalinde lezi zinto lezo oyifunayo. Uma ngabe sifuna uNkulunkulu, siyamfuna lithi izwi kaNkulunkulu kuIsaya, mfuneni esenokutholwa. Masifune uJehova, kubalekile ukuthi simfune uJehova. Ukufuna ubuso bukaNkulunkulu ikona okuzosenza ukuthi siphile naye ingunaphakade. Ngoba sizobe sesimazi. Uma ngabe simfuna siyakwazi intando yakhe ukuthi iyini. Ngoba uNkulunkulu bazalwane unentando ayilindele kuthina. And intando yakhe ayifani neyabantu. Abantu balindele indlela ethize ekumele ukuthi mhlawumbe uyiphathe ngayo. Balindele indlela ethize ekumele wenze ngayo. Kodwa uNkulunkulu ulindele wena ukuthi unikele uqobo lwakho kuyena. Haleluya. Uma ngabe uya kuNkulunkulu ungabheki umuntu, ungabheki lutho, kodwa ubheke uNkulunkulu. Elithi izwi likaNkulunkulu kumahubo babheka phezulu, ubuso babo bakhanya. Haleluya. Abusoze bajabha bazalwane, ngeke ujabhe uma ngabe ufuna uNkulunkulu. Ngeke uzujabe, I assure you. Uma ngabe ufuna uNkulunkulu yena yedwa, ungafuni izinto zakhe, ngeke uzujabe. Ngike ngabona uma ngabe ufunda eBhayibhelini ubuka uElijah uke uNkulunkulu wathumela amagwababa ukuthi awamseve. Haleluya. Uke wabona uAbraham uNkulunkulu emkhipha ezweni lakubo, kodwa uNkulunkulu wamnakekela endleleni ngoba uNkulunkulu uthembekile. Kodwa uma ngabe ubheke yena yedwa, uthi yena uNkulunkulu onomhawu. Haleluya. Angithi sakhula sisho njalo imiyalelo eyishumi, uthi mina ngiuNkulunkulu onomhawu. So uNkulunkulu uma ngabe nomhawu ufuna ukuthi uma ngabe sifune yena yedwa and simfune ngenhliziyo yonke. Awukwazi ukubamba zonke izinto. Ngeke ubambe uNkulunkulu ngala oroka uNkulunkulu bese ubamba okwezwe. Asikwazi bazalwane. Akwenzeki ukumthokozisa ngaphandle kokukholwa. Sidinga nje ukumkholwa uNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu kuyena konke kuzokwenzeka and konke kuzokwenzeka ngesikhathi sabo. Simkholwe uNkulunkulu ukuze uNkulunkulu abe nobudlelwano nathi. Asingenzi ubudlelwano bakaNkulunkulu kube ngama-terms ethu, akuhambi ngama-terms bazalwane. Ufuna umbuso wakhe, mufuna umbuso wakhe ubheka yena, uyakhuleka kuye, umuhlanganyela nabazalwane, awuhlanganyele ezinye izinto, kodwa uhlanganyela ngomkhuleko. Uhlanganyela ukwenza intando kaNkulunkulu, ukukhonza uNkulunkulu. Haleluya. Ubheke uNkulunkulu ewumqalisi nomphelelisi wokukholwa kwakho. Ukhohlwe ezinye izinto. Noma ngabe kuthiwa zikhona ezinye izinto, kodwa awukuqale ngaye. Awuyenze le relationship yakho naye ibe serious. Usuhambile isikhathi eside, futhi kwesinye isikhathi usudlalile isikhathi eside. Kodwa bekuyisikhathi manje sokuthi awumfuni uNkulunkulu. Haleluya. Umfuni uNkulunkulu engazathi uzwe kuthiwa usuku lwakho olokugcina lolu. Ngoba sibahle ukumfuna uNkulunkulu uma ngabe izinto engahambi kahle. Kungabe uNkulunkulu nephutha yini ukuthi kube nezibusiso asefisela zona? Ngoba uma ngabe sekumnandi siyamkhohlwa uNkulunkulu. Siyamkhohlwa kuze kube sengazathi asikaze size siqalise sinikele impilo zethu kuyena. Siyadinga ukuhlala kuNkulunkulu bazalwane. Sihlale kuyena sizonde ngokukholeka. Haleluya. Sithande kakhulu izinto esiziphiwe uNkulunkulu ngaphezulu kwakhe. Asike sithande uNkulunkulu ngenhliziyo yethu yonke, ngengqondo yethu yonke, nangomphefumulo wethu wonke bazalwane. Amen.
sithande uNkulunkulu, sithembeke uNkulunkulu. Ukuthembeka kuNkulunkulu wokwazi ukuthi omunye umuntu ngeke azakubone, uyena nawe owaziyo. Inina nobabili nje enazi ukuthi uthembeke kangakanani. Uma ngabe uNkulunkulu ethi khuleka ukuthi wena uyamlalela yini? Uma ethi uNkulunkulu ungakwenzi lokho, wena uyamlalela yini? Uyeke okubekelwa mhlawumbe abazalwane o ama-leaders akho, lokhu umoya ongcwele akhuluma kuwena, uyamlalela yini? Noma uyamthulisa umoya ongcwele? Haleluya. Masimfune uNkulunkulu bese sidedela kude bazalwane nezinto engafunwa uNkulunkulu. Uma ngabe sifuna uNkulunkulu siyahlotshiswa ngokungcwele. Haleluya. Ibonus bazalwane, sithola ama-fruits of the Holy Spirit. Awukwazi ukufuna uNkulunkulu, umfuna uNkulunkulu kwaziwe wena endaweni ukuthi akekho umuntu okhuleka njengalo yamama. Uma ngabe ufuna ikholwa la endaweni kuthiwa haya uhambile lapha kusibanibani, kodwa kutholakala ukuthi izithelo zikamoya ongcwele ayitholakali kuwena. Ngoba izithelo yizona ezitshengisayo, haleluya, ukuthi wena uhlala noNkulunkulu. Awukwazi ukuthela izithelo uNkulunkulu or umoya kaNkulunkulu engekho kuwena. Haleluya. Izithelo zizovela. Uthi uJohn uma ngabe bebuza about baptism, uthi izithelo, haleluya, uthi ziyavela, uthi ziphi izithelo, ubuza laba abaFarisi uma befuna ukuzobhabhatisa ukuthi ziphi izithelo. Ngoba izithelo kumele ivele phela abazalwane, kumele ivele izithelo. Yindaba singabi attractive ebantwini abangakholwa, yindaba abantu abangakholwa bengafuni ukusondela kuthina. Ziphi izithelo bazalwane? Ngoba izithelo ziwukuthula, ziwuthando, ziwukholo, ziwubumnene, haleluya, ziwubekezela, haleluya. Thina indaba kube sibe abazalwane abangathintwa. Awukwazi ukuthi ungathi wena umzalwane onomoya ongcwele kodwa wena uthintwa. Kumele abantu bakunyathele, bengabe sebekunyatheline bese kube uyena oyisolayo. Athi uyazi ukuthi ke namhlanje nginyathele bengameli ngimnyathele. Athi lona akafani nabanye, akakutholi ukuthula. Ngenxa yokuthi sekukhuluma usukhulunyelwa uyena lophila kwenu. Haleluya. Asingathandi bazalwane ngomlomo, sithi siyamthanda uNkulunkulu, kodwa uNkulunkulu asimthande, simthande ngokuthi uma ngabe sisodwa ekhoneni uNkulunkulu akathokoze ngathi. uNkulunkulu uthende thina ukuthi thina esizoshumayela uJesu ophilayo ebantwini. uJesu simshumayeli ngokuthi sime la phambili kuphela, kodwa simshumayela ngeimpilo zethu. Haleluya. Abantu mabambone uJesu ephila kuwena. Haleluya. Uma ngabe abantu behleli nawe makube nephunge elimnandi. Haleluya. Ngenxa yokuthi wena umntwana kaNkulunkulu, wena uyazana naye, une-relationship naye. Haleluya. Ukuba ne-relationship noNkulunkulu yinto ebalulekile bazalwane. Uyamfuna, umfuna abantu bengekho, umfuna abazalwane bengekho, ubheke yena yedwa. Haleluya. Umbize ekhoneni lakho, umbize azakhulume. Haleluya. Akhulume ubaba, akuyekise izinto, athi inhliziyo yakho akuyona inhliziyo yenkolo. Kuba uyena okusolayo athi awenzanga kahle, ukhulumile weqisa, uhambe uye kuyena umuntu azokhuluma naye, ufike uyoyisola, usho ukuthi angenzanga kahle. Amangani ukuthi ngoba besikhuluma nje uthi cha, angikhulumanga kahle ngeqisile. Cela ukuthi ungixolele. Ngoba ikholwa liyalawulwa. Kodwa uma ngabe une-relationship, une-relationship naye. Haleluya. Hamba ebukhoneni beNkosi, ungabi nakusoleka. Abantu abangasoli bazalwane, asingasolwa lana. Haleluya. Abantu abathokoze ngathi bathi noma ngingasakholwanga kodwa ngibonile ukholo ukuthi into enjani.
Hallelujah. Relationship noNkulunkulu iyadingeka mengabe umntwana kaNkulunkulu. Singabi ngabazenzisi bazalwane. Singabi ngabazenzisi ngoba ukukhuluma vele kuningi. Nezwi likaNkulunkulu baningi kakhulu abalaziyo. Khona bakutshela ivesi baqale eqaleni bayophuma nalo. Izithelo ziphi? Ziphi izithelo? Izithelo zikamoya oyingcwele. Sidingeka abazalwane ukuthi thina sibonakale ngezithelo. Singabonakali ngamazwi amaningi. Hallelujah. Athi umuntu ekade azi kahle ukuthi kade ebonile ukhamule kuyena nje with a smile engathi azange konakale lutho. Uqhubeke umthande futhi abone ukuthi akukho ukuzenzisa. Hallelujah. Athi lo hayingeka akafani nabanye. Ngoba bazalwane akusizi konke kubekiwe konke kodwa akusizi konke. Asenzi thina njengezwe bazalwane. Hallelujah. Kodwa ukwenza kwethu kumele ukuthi kubonakale ukuthi kukhona osingenile. Hallelujah. Angazi bazalwane yazi ukuthi bengekho la kodwa mina. Kodwa nje indaba yami silana. Hallelujah. Masithembeke kuNkulunkulu. Masithembeke izinsuku zimbi bazalwane. Asingahambi bazalwane singayenzanga into uNkulunkulu asilethele yona. Hallelujah. Masithande abantu. Hallelujah. Ngoba noma singaba ne-relationship noNkulunkulu, lithi izwi likaNkulunkulu asikwazi ukuthanda uNkulunkulu esingambonanga, sisonde umzalwane esimbonile. Hallelujah. Siyadinga ukuthi sibhekelelane sabazalwane. Lithi izwi likaNkulunkulu thina singamalunga omzimba munye. Hallelujah. Umzimba kaKristu. Uma ngabe singamalunga omzimba kaKristu, ayikwazi bazalwane ingalo mengabe ilimele noma izwa ubuhlungu bese liyajabula unyawo. Hallelujah. Asikwazi. Kodwa mengabe singamalungu omzimba munye siyadinga ukuthi sithandane, sinakekelane ngoba sikwazi ukuthi sithi siyamthanda yena singazange simbone, singathandani sisodwa. Asithandaneni. Asithandaneni bazalwane. Asithande abantu, asithande umakhelwane bethu, asithande izingane bazalwane. Thanda ingane ungayizali, uyithande uyibone ukuthi hayi akuhambi kahle, ayenzi kahle, ithande ingane ngoba wena umntwana kaNkulunkulu. Hallelujah. Kanti solushintsha kanjani lelizwe uma ngabe sifana nalo? Kumele bazalwane sibe nomahluko. Hallelujah. Umthande umuntu uzumthande nangokwakho. Musa ukujabula ukuthi wena konke nakho ukhona oswele. Mbhekelele. Bona ukuthi yini into ongamsiza ngayo. Akube uyena ongabayo. Hallelujah. And uma ngabe usumsizile musukwazisa izwe lonke. Umehlisa isithunzi. Umehlisa isithunzi. Musa utshela abantu bonke ukuthi nimbona nje yimina engimnika imali yokugibela, umbona nje yimina kade ngimhambisela igrosa. No, akusikhona. Akusilona bazalwane. Akusilona. Asilenze ivangeli libe clean. Hallelujah. Libe clean. Kiyenzeka umzalwane aboleke kuwena. Usuke mhlambe abanga ngaleso sikhathi ukuthi uzokwazi ukubuyisela. Mengabe engasakubuyiselanga, xolisa inhliziyo mzalwane. Ixolise ngoba bazalwane siyakhonza kodwa akusakhonzeki. Ngoba uyambuka umzalwane futhi ubone ukuthi uyazi ukuthi ngazathi nale hairstyle usanda kuyishintsha kodwa engamkhokhelile umzalwane. Ngixolele umzalwane. Ngixolele. Hayi bazalwane hayi sibathanda. Umthande sekunjalo umzalwane. Umthande ngoba bazalwane masazi icilongo lizokhala nini. Uyabona nje liyokhala icilongo sisashaya ithongoyi wena udinela ukuthi bekade ngiboleke 5 rand izolo. Awusakwazi ususebenze kangaka.
Uyabona ukuthi usebenze kangaka kodwa manje awusakwazi ukubonana naye ngoba inhliziyo iyona ephethe ukuphila kwakho. Inakekele inhliziyo. Inakekele. Kungcono ke bakithi ungamniki muwazi ukuthi uzolimala ningabe ngasakubuyiseli. Yabona umnika mnikeze ukukhulula inhliziyo. Kuyenzeka mhlawumbe kwesinye isikhathi umnike nawe kwencane uthi hayi mhlawumbe uzongibuyisela. Mubona kuloku ekhamba isikhathi yabo lo ekhamba isikhathi. Vele uyicondition. Uzicondition ukuthi okay ayisabuyi. Ayisabuyi ngiqhubeke ngikhona. Phela bazalwana ngithi uma engane singayikhulumi uyabona ukuthi izoloku ikulimaza lento. Izoloku ikulimaza lento uloku umbuka kabi umzalwane. Nomzalwane mhlawumbe azahlale phansi angaseze ekonzweni ngoba uyakubona ukuthi uyambuka uyabona. Asikholwe. Sikholwe ngokweqiniso bazalwane. Phela uma ngabe kuthiwa asixole angithi kusuke ngasho ukuthi asixole kukuhle. Cha, ayikho condition. Kodwa nje kuthiwa asixole. So umxolela umuntu noma ngabe kuthiwa kukhulu kangakanani akone ngakho. And ayibhlungu leyo nkonzo. Ibhlungu bazalwane, udlula kanzima kabi kuyona. Abaningi ngempela bayahluleka ukudlula leyo nkonzo. Kodwa inkonzo kumele ukuthi sidlule kuyona. Udlule kuyona kunzima. Uthola ukuthi njalo lo muntu owakhetha uyambona. Khuleka kuNkulunkulu. Uthi wena baba ngoba nami wangixolela ngisize ukuthi ngikwazi ukudlulisa. Ngisize ukuthi ngikwazi ukuxolela lo muntu ngoba ngiyaqhubeka njalo. Mumncenda njalo uNkulunkulu. uNkulunkulu uyasibazalwana kafani nathi. Thina ungangincenda namhlanje uyabona ukuthi nje ngivele ngibonise ngcono kunokuthi ngikunike lento oyifunayo ngcono ngibaleke. Kodwa uNkulunkulu akasibalekeli. Uyasinikeza lento esicelayo. Ukufuna uNkulunkulu ngendlela bazalwane kubaleke ngayo nokuhlala kuNkulunkulu. Uma ngabe ufunda incwadi kaMatthew 4 from verse 1 lithi izwi likaNkulunkulu lapho uJesu walinga uSathane wamlidela kwi-desert. Emlinga uJesu ekade efastile 40 days and 40 nights. Ububa nike wena. uJesu walingwa uSathane ephuma ku-fasting. Uma ngabe uSathane uyambuka uJesu uyabuka ukuthi hayi ulambileke manje. Uthi phendula la matshe. Uthi akitho indodana kaNkulunkulu muyiyona phendula la matshe abe yisinkwa. uJesu ugcwele umoya kaNkulunkulu, ugcwele izwi likaNkulunkulu. Uthi ngokuba kulotshiwe ukuthi akusinkwa sodwa umuntu aphila ngaso, kodwa namazwi aphuma emlonyeni kaNkulunkulu. Baningi abantu uSathane akhuluma izinto kubona, babone ama-miracles bese bayamiyeka uNkulunkulu. Indaba isekuthenini iliphi izwi olilalelayo. Uthi uJesu encwadini kaJohane uthi ezami ngiyazazi nazo ziyangazi, izwi lami ziyalizwa. Iliphi izwi olilalelayo. Uyaqhubeka uSathane uthi uholela uJesu kwisiqongo sethempeli uthi ziphose. Uthi iphose la wena ngokuyindodana kaNkulunkulu. Uthi ngoba uyalila ingelosi ngawo ukuthi zithwale. Uthi uJesu ngokuba kulotshiwe ukuthi ungayilingi inkosi uNkulunkulu wakho. Into engiyifunda la ukuthi uSathane kanti uyena lo wenza abantu bayilimaze. Abantu bayilimaza nje kwesinye isikhathi ucabanga ukuthi it's just an accident kanti cha. Ngoba phela uma ngabe uphuza utshwala uyayilimaza. Uma ngabe uhamba ebusuku uyayilimaza. Muwenza yonke inhlobo le oyitshela ukuthi ubumnandi kodwa uphambene nentando kaNkulunkulu uyayilimaza. Amen. So uma ngabe abantu beyilimaza isitha esibahlebelayo ukuthi hayi phuma wena ngefastele
musukufunda wena esikoleni bayeke labafunda yimphathi athi wena hamba uye lapha ebumnandini kuyaphuzwa lapha ebumnandini kudliwa izidakamizwa uyohlala nabantu abawuhlobo abacabanga ngendlela isitha sikuholele lapho isitha yazi ngibe nenye understanding ukuthi ayisitha sibona abantu bephila impilo exakile isitha balalele isitha ngoba isitha uma ngabe angithi ngesikhathi esho njalo uthi yena uzomreward yabona une reward amnekele yona uma eqhubeka uthi akakhothame uthi iwaphansi ungikhothamele mina uthi ngiyakunikeza imibuso yonke yezwe unani kanti usathana mkhohlisi bangaki abantu abaluthwe isitha sabayenga sathi bazothola izinto ezithize namhlanje umuntu akatholanga lutho kodwa usele namasikazi inkinga ulalele umuntu wrong inkinga irelationship yakho noNkulunkulu bingaqinile kahle haleluya lithi uNkulunkulu uthembekile and uNkulunkulu uyagcina izwi lakhe haleluya izwi lakhe bazalwane uyagcina uNkulunkulu yena othembisayo wethembekile haleluya uyalifeza never ever think ukuthi uNkulunkulu akazukuyenza into ayikhulumile lokho akukhulumile ngempilo yakho uzokwenza uNkulunkulu musukulalela isitha sidestroy impilo yakho destroy generations to come ngenxa yokuthi wena ujahile nalento ejahile awuzukuyithola masibe nobudlelwano obuqinile noNkulunkulu sikwazi ukumlalela uma simlalela kusho ukuthi izwi lakhe sesiyalazi silazi kanjani izwi lakhe ngokudla nankumqulu haleluya iyadliwa lencwadi awuyifundi nje mubhorekile awuyifundi nje just because kuyafundwa kodwa kumele ulifunde izwi kaNkulunkulu and pray ngalo ukuthi uNkulunkulu akwambulele lona ngoba lelizwi kaNkulunkulu ilona elikwazi ukukusiza esikhathini esizayo ukuthi kambutheni uNkulunkulu musubhekene nesimo ilona esuke selivuka esiswini sakho haleluya kodwa indaba isethenini wena unabo ubudlelwano ngoba lo muntu onobudlelwano naye uyayikhathaza ngaye yabona uyamcheck ukuthi kungabe kambe usekhona yabona uyizwe le connection ukuthi sekhona yini uthi ngelinye ilanga omunye umfundisi omunye ubaba uthengile ifridge thenga ifridge eThekwini ekhaya kushuthi semakhaya ubaphathela ifridge ufakile igrocer phakathi efridgini bese ifike yabekwa ifridge hayi kuhambe izinsuku kuzwakala iphunga mekuzwakala iphunga endlini bese kuyabheka ukuthi ngabe leli phunga livelaphi mebevule efridgini izinto sezonakele zonakele iphunga livele efridgini kubolile uyahamba lo baba uphindele esitolo ukuthi nangidayisela ifridge elingasebenzi ifridge lipolisa konke ukudla bayabuza esitolo ukuthi ifridge ngabe ubukade uxhumile yini igesi connection yakho noNkulunkulu kumele uyicheck ngaso sonke isikhathi monitor your connection ukuthi isekhona yini uma ngakubona ukuthi ngathi khona ongasahambi kahle bheka iconnection kungenzeka ukuthi mhlamba akukho plug haleluya kuyenzeka uthola ukuthi kunezinto ezisusayo ebukhoneni bukaNkulunkulu kunezinto ezidiverte ifocus yethu safocusa kuzona sithi noma sikhuleka kube shalo ngenxa yokuthi kunezinto ezimi phambi kwethu isikhathi sokuthi ubuyele emuva ucheck ukuthi are you still connected yini nomdali wakho uma ngabe ungekho connected lisekhona ithuba as long as usaphila lokuthi ubuyisele impilo yakho kuye ukuze yena akwazi ukusakhona ukuphila kwakho haleluya ungavumeli isitha sidale ngempilo yakho mhlabelele sasentula kudala wawuthi ungavumeli usathana adlale ngawo usathana uyadlalana
uyadlalana usathane kodwa lesi isikhathi sokuhlakanipha haleluya lithizwe kaNkulunkulu encwadini ngisikaSkizaya haleluya uthi mina bengiyamfuna uNkulunkulu bengiyakuyibeka indaba yami asimfuneni esenotholakala simbize sesiduze